KuQhume ulabhabha ngeHlaya elinganambithisiseki. Nginibelele engiphinde namukele kuyo channel ehamba phambili igezi lami igama engumfeze ukuthi ukhumalo bathi la sibona amagumede mawuthi usemusha la ekhaya ngizocela ngisho ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Uhlulekile ukuzibamba umlingisi uWill Smith emcimbini ukukonyelisa kwabasemkhakheni wamafilimu ama-Oscars ngesikhathi usomahlaya uChris Rock ehlekisa ngomkakhe. Udaba eluqale ngokuthi uChris ngeHlaya engokuqothwa kukaJudah Pinkett Smith ujara ewaphumela obala ngesifo naso i-alopecia esiqothula izinwele. Ngesikhathi enze leli hlaya uChris kuvele kwahleka indlu yonke, naye uWill Smith imbala naye, kodwa ewasukuma waqonda kusomahlaya bephethe uhlelo wamqhumisa ngoluthula msindo lweMpama. Ngesikhathi enza lokhu nje uWill Smith uzwakale etshela usomahlaya ukuthi akakhiphe igama lomkakhe ezindabeni zakhe. Uthe esezama ukuchaza uChris wacaca ukuthi uWill akadle inkobe zamuntu, wavele wabuyela esihlalweni sakhe. Abantu abaningi basincomela isenzo sikaWill Smith sokuvikela umkakhe, bethi akekho ongamelana nomuntu owenza ihlaya ngomkakhe. Akakholwa ukuthi uChris ubekulindele okwenzekile, ucabanga ukuthi nje usadidekile lapha ekhona. Bamncoma laphana uWill Smith ngokuvikela umkakhe, kusho laphana uFrancis Morgan laphana ubehlekisa naye, kodwa uthe usebona ubuso bomkakhe buswaca laphana kwavele kwacaca ukuthi kumele enzeni. Indoda kumele yenze njalo ukuvikela othandiweyo wakhe, kodwa ke engiyithandile indlela uChris emkele ngayo akwenzekile. Wabonisa ukuthi umsebenzi kumele uphathe kanjani ukuze kuqhubeke kahle, kusho laphana omotnu Rahman laphana. Bafethu bekulona udaba bengimthulelwa namhlanje eniyazi ukuthi masenkezweni laphana suke sesingabheki zona indaba ezithinta umaskandi kuphela, kepha nje esuke sesibheka indaba ezithinta ekwenzakala ezweni lonke. Bafethu niphathe kahle, nibe nosuku olumnandi, ungakhohlwa ukusubscribe nokucomment nokulike nokushare. Nibe nosuku olumnandi, ngiyithanda. Yabake ulalele umuntu umemezana umemeze ngathi uyakhala uyalila ukuthi igula likaJama